Let's gaze into one KZN TV ufundelo samukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele hamba phambili osukwini namhlanje. I-IFP yamukele amalunga amasha kwethulwe esokukhosela izisulu zodlame lobulili kanti injabulo ezaguga zinikwa esikaKhisimusi. Iqembu le-IFP lithi ke linethemba elikhulu lokuthi lizokwenza kahle okhethweni langonyaka ozayo uhulumeni basekhaya njengoba ke lamukele inqwabe amalunga amasha emtsheni enhla nelikaMthaniya namuhla. Leli qembu liphindela nekelela ngokusemthethweni ngendle emndenini wakwaMajola ngaphansi kumasipala ilanga libalele nokuyilapho ke liveze khona ukuthi ke lizibophezele ekulekeleleni umphakathi ngezidingo zawo ikakhulukazi ke laba baswele. Umongameli weqembu le-IFP uVelenkosi Nhlabisa ehambisana nabaholi baleli qembu esifundazweni kanye nakuzwelonke banikele ngokusemthethweni ngomuzi emndenini wakwaMajola ngaphansi kamasipala inkosi ilanga libalele. UNgotsha uthi lokhu kuyingxenye yokufeza usomqulu abawethula ngonyaka 2021 njengeqembu. Sizokwedlulisa indlu ngokusemthethweni emndenini weingane eziphethe child-headed families okudadewethu nabantwana ababili nomfana osemncane. Eduze kwethu kukhona nje indlu esesimeni esibi ekade behlala kuyo bonke ndawonye. Le ndlu ke njengoba sibonile ngaphakathi ngisho noma ubuka ngezithombe ngaphandle yindlu esezingeni. Iqembu le-IFP ngesikhathi liyokhethweni ngo-2021 komasipala umgomo ngaphansi kwemanifesto wesithupha wawuthi siyokwakha izindlu ezinika abantu bakithi isithunzi esibafanele. Uqhube ngokuthi babonga amakhansela abamsanile ukuze kufezekiswe lo msebenzi. Ngifisa ukudlulisa ukubonga ke emakhanseleni e-IFP onke amakhansela ethu ngaphansi komkhandlu inkosi ilanga libalele ngaphansi kwesifunda uthukela ngoba umsebenzi lona womnikelo abawenze egameni leqembu le-IFP bekwenza ngentando yobuhle yobuntu yokunakekela abaswele kunabaswele esengathi kuNkulunkulu engababusisa ngoba ukube bengogombela kwesabo bebengayithathela le mali benze. Kanto yilunga lalomndeni udlulisa ukubonga waphinda waveza indlela ade behleli ngayo. And then ngihlala nabantwana baba2 nobhuti wami kuleli ikhaya esikhandele kulo meya nabanye abaholi. Ngiyabonga kakhulu kubaholi be-IFP nakubo bonke abantu abafaka isandla siyabonga kakhulu and isimo besikuso besibucayi kakhulu but siyabonga lokho engakusho nje siyabonga kakhulu. Khona manjalo uNgotsha ubesegcizelela ukuba lokhu kube yingxenye yokugoqa iminyaka engu50 yenkatha yenkululeko yesizwe. Ngithi ke halala ku-IFP mayiqeda imigubho yeminyaka engamashumi 50 yenze lesi senzo kube ukuvala okuhle konyaka ngokuba kukhonjiswe ubuntu hayi ngokubanga umsindo. Ngisho isithulele ungakhomba nje ngoma ufuna ukwazi inkatha nansi uyibona kulendlu emndenini wakwaMajola. Kubikuthobe kadladla ezindabeni ze1 KZN TV ngiseScourt. Kuvuluke ngokusemthethweni isikhungo esizolekelela abayizisulu zodlame lobulili iVisits kaMagwaza Msibi Khusela One Stop Center owasungula iqembu iNFP. Kuvela ukuthi ke lena indlela yokumhlonipha njengabanye babantu abaseqhulwini lokulwana lesihlava. Lesi sikhungo ke sohlinzeka laba ngazo zonke ke izisiza endaweni eyodwa. Yize usuphothulwe umkhankaso wezinsuku ezili16 zokukhuza izenzo zokuhlukumeza ngokobulili kwethulwe isikhungo esizohlinzeka izisulu ngalo lonke ke usizo uma ke zibhekana nalenkinga. Njengoba sazi ukuthi iGBVNF iyanyuka so lapha njengoba sibona indawo yokuthi mawuthi nje khuseleke ukuvikeleka ukuthi abantu abahlukumezekile babalekele khona kodwa futhi ithatha
igxathu lokuthi i-accommodator imindeni, families, they can come as a family, umama, ingane, sibaqala nje kuyona yonke into uma befika ngoba siyazi ukuthi basuke bebalekile ezimweni ezithile, sibalekelele from toiletries, imbhede baphumule, kukhona osonhlala kahle abazokhuluma nabo, kukhona i-sick base nama nurse la ngaphakathi. So nje sibonga kakhulu kulabo uqinisekise umphakathi ukuthi ke lesikhungo angeke siyikelelwe sibhekane nezinkinga ezifana nokwantula amanzi, ugesi kanye nokunye ongaphazamisa ukusebenza kwaso. Kanti siqanjwe ngaloyo ongumsunguli weqembu iNFP. Bangakhulu sajabula kakhulu siwumndeni waMagwaza, sijabula kakhulu futhi nanokuthi le center representa ini because I representa yonke into okaMagwaza Msibi ayimele yena njengomuntu wesifazane nangoku protector abanye abantu besifazane. Siyafisa ukuthi umphakathi wala eBluff nawonkana nje weTheku lonkana ukwazi ukuthi first of all usebenzise, put it to good use. Siyayibona GBV South Africa currently, sibonile even abantu besifazane especially intsha South Africa ukuthi react kanjani during isikhathi se-G20. Sibonile ukuthi ngempela bayafisa ukuthi kube khona umnyakazo wenzakalayo uma abantu begovernment bekwazi ukuthi benze imnyakazo ekanjena. Siyacela ukuthi abantu beyisebenzise for its full potential. Siyacela ukuthi be protect, beyivikele, bazi ukuthi akusiyona just yomuntu oyedwa or a few, but it's for everyone. Oyisulu salolu dlame uthi ke abantu besilisa abahlunyezwa abesibuda basacindezelekile. Ngihlumezekile emzimbeni, nginekanje emzimbeni wami, ngihlumezwa umuntu wesifazane through ukuthi abantu besilisa bakhuluma. Egcineni ngagcina singe emaphoyiseni, sengithola usizo ngama social worker. So namhlanje ngiyakwazi ukuphenduka, akekho umuntu engimesabayo. So ngikhululekile, ngamthatha unkosikazi ngambeka eceleni ngamenza enza i-protection order. Akasekho eduze kwami. Sengingafika epolice station ngengisho ukuthi kwavele kwathiwa nje hamba eclinic ubuye incede kadokotela bese siyombopha. Ngilimele kodwa ke ngabona ukuthi hayi umthetho ungala kwimbokodo kakhulukazi thina abantu besilisa hayi sina ukucindezeleka noma lukhona usizo kodwa ukucindezeleka kusekhona. Kunzima ukuthi ukukhuluma inkinga yakho kumunye umuntu wesilisa, kodwa futhi kuyasiza at the same time ngoba egcineni uyayithola advice into ephilayo. Kosisi ngithi mina umuntu befuna imali akazama indlela ukuthi ahamba ayosebenza athola imali. Mina imali engiyisebenza ngisebenzela izingane, angisebenzeli uma wengane. So asikho isidingo sokuthi ungilwise. Ezindabeni ze1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngeseThekwini. Kube isikhathi senjabulo kizagugu ezingaphezulu kwama200 zakuWard 19 ngaphansi kuMasipala uMzumbe ezinikelelwa ke ngeglosa kaKhismosi. Ngqongqoshe zokuthutha kwesifundazwe KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi ke kubalulekile ukubuyisela emphakathini, uthi ke ukhuliswe ngokuthi uma sewuphumelela empilweni kufanele wabele nabanye, kanti lokhu ukwenza ngaphansi kwesiqubulo esithi Operation Khumbula Ekhaya. Bezibulala inyoka izagugu ezimukelisa iglosa kaKhismosi obekuhlelwe ungqongqoshe wezokuthutha kanye nokuhlaliswa kwabantu kwisifundazwe KwaZulu-Natal uSiboniso Duma. Umthombeni uthi ukhuliswe ngendlela yokuthi abuyisele emphakathini, ngakho kunikelela izaguga ingoba efuna zibe nakhe ezokupheka ngoKhismosi. Lokhu kusho ngesikhathi enikelela ogogo nomkhulu bakuWard 19 ngaphansi kwaMasipala uMzumbe eMthwalume. Sicabanga ukuthi ke ngakhuliswa inkosikazi eyayikade umama uMrs Duma uMacele wengifundisile nje ukuthi ke uma usukhona onako engathi nomphakathi nomakhelwana ngalale edlile wayemuntu okholwa kakhulu encwadini engcwele. Ngicabanga ukuthi ke isimo esikahle nakakhongolose siyafundiswa ke lokho ukuthi awukwazi ukuthi ujabule umphakathi eduza lokungajabulisi. Sizama okuncane sinako ukuthi sibuyisele kubona kuthiwa i-Operation Khumbula Ekhaya ukuze le ndawo osuyikhulisile nawe ukwazi ucontribute ngokuncane usukwazi ukutholela ukuze mase kuphela unyaka bonke abantu angabi umuntu othola ukuthi fanele abe noKhisimusi angibi nawo uKhisimusi. Sizame nje ukuthi wonke umuntu lingalali igadi eziko. Izaguga ogogo nomkhulu abanikelelwe ngeglosa bathi bajabule kakhulu ngalomnikelo njengoba sebezoba noKhisimusi omuhle. Ngendlela engijabule ngayo nje kumthombeni ubani ulwandle kalwela lwela izingqondo enjani. Angazi ngabonga ngithini, bengazi ukuthi ngizothatha ngihlanganise nalo mina ke. Ukhona mhlawumbe osebenza ekhaya? Cha. Akekho osebenza ngani yami phela ngicosha amakopi nje emgaqweni.
Ngiyabonga ngani zami uNkulunkulu anibusise zihambelwe imadoda. Sibonga nje elisinike kona. Ebukhona obesebenza ekhaya beninalo iplan mhlambe Imanga iplan nje nisenzele yona. uNkulunkulu anibusise. Sithokozile kakhulu uba kule ndawo sibona into enhle ehlelekile ehleliwe ngenhliziyo enhle. Siyabonga kakhulu ngoba sibona isipho esimangalisayo sizodukisa umusi sithokozile siyabonga kakhulu. Inkosi inibusise umsenzo wenu uyamangalisa inkosi inibusise siyabonga. Esinye sezaguga sithi akekho umuntu osebenza ekhaya ikati leli ziko ubengazi uzothathana hlanganise nani ukuze babe neglosa kaKhisimusi. Siyajabula kakhulu ngani zami ngoba sihleli nabazukulu nemisebenzi ayikho. Bashonelwa wonina umina oyise nonina. Ngijabula angiphezi siyaqala ke nokuthi size la sithole kanje. Siyabonga. Izaguga ziphinde zazithokozisa ngezibiliboco kanye nomculo omnandi. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalume. Abantu abahlala ke eHanville ngaseCopsville eMgungundlovu bathi ke sekuyiminyaka bagcina amanzi ephuma kumpompi sebethembeleke ukukhosela kwabemvula laba ke bathi inzima inhlala njengoba ke ukuhamba kwamanzi kukhetha imizi eminye ke abakhelene nayo inawo kepha ke sebeyabakhokhisa uma becela ukukha kubona. Basho kanjena ke ithimba lezindaba ze1 KZN TV eMgungundlovu lihambele le ndawo kuyozibonela mathupha inkinga ababhekene nayo. Umphakathi waseHanville ngaseCopsville uthi usuhlala isikhathi eside ungenawo amanzi. Indaba yamanzi isikhathi sesikhulu ngoba kusukela ngonyaka odlule amanzi besingenawo. Abethi noma ephuma aphume mhlambe u5 minutes aphinde aphele so siphinde siwathole ngakusasa. Nakhona mhlambe kube u5 minutes aphele. Athe suka ke nje mekuqala lo nyaka aphela nje tu angababikho. So ngaleso sikhathi uma ngabe siya komakhelwane omakhelwane sebesikhokhisa imali abanye sebegcine sebala nokuthi basikhisa amanzi njengoba linetha nje sesizwa amanzi emvula sithatha amabhakede siwabeke eminyango uma kuukuthi ene alinethi siyahlala even ama toilet ayanuka kweminye imizi ngobani menga ukuthi enehlambi ingane zikhohle ukuthi ngalesikhathi kugezwa zithele ibhakede zawachitha kwi-drain amanzi awabi khona ukuthela ama toilet. Laba bathi bukhulu ubunzima bokungabe nawo amanzi kanti yakhetha imizi. Umzima esibhekene nabo bukhulu kakhulu ungaphezulu kumzima esikake sabuthola ngisho kuhulumeni wabandlululo. Asikaze siwaswele kanje amanzi thina. Amanzi thina sigcina kuba nawo ngo-October 2023 kuze kube manje asinawo. Angazi ngempela ukuthi fanele senze njani ngoba manje akukho la singareportanga khona sinamakhansela u2 odamanzi asinawo. Ewadi le ethihlukene sebehlukanise kabili kodwa uyakulo nalo wafika khombelona uphinde uyakulo nalo waphinda khombelo. Yo kubhlungu siswami ngezimo ezibhekana nazo ngoba okwesiphathi sinengane yabo into ekanjalo. Ngicanga ukuthi amanzi from 2023 mangaphazamisa ukuba khona nje ukuhamba kwawo nje la eHanville yabo. Manje into esiza sibesizo ngomakhelwane oAce nawe yazi umakhelwane babuye sometimes umuntu encikisele ngamanzi kubuye kuhluphe ngalezo zimo into kanjalo yabo. Yakhetha imizi eminye imizi nayo eminye imizi ayinawo inhlobo nje njengala kuBombastic imbala mhlawumbe imizi enamanzi. Bathi namaloli athwala amanzi awafiki njalo endaweni awezi inhlobo amavetrican awezi nje inhlobo nje nangezimo zokuthi mhlawumbe eze makwenze ithathambe yonke indawo eHanville. Umasipala umsunduzi uPaulile ngalolu daba. Abasebenzi bakwaWater sebeke baya endaweni yaseHanville uma benza ucwaningo bayathola ukuthi kunemizi eyakhele ngezansi amanzi angafiki khona. Baqalile ke bayalisebenza lolu daba kufanele bahambe ukuze balungise ama valve ngenxa ke yokuthi sekukhona izakhiwo ezikhona eHanville ezakheleke phezulu kwe-infrastructure engqalasizinda amapayipi amanzi lokho kungase kuphoqeke ukuthi kufuneka kutholakala amapayipi amasha nama valve amasha. Ezindabeni ze1 KZN TV nguAyanda Dube ngiseHanville Mgungundlovu. Asithishelele etolo sibe siqhubeke nazindaba zethu.
Asikwamukele mbukeli bukeleke indaba ze1 KZN TV nazo kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. I-IFP yamukele amalunga amasha kwethulwe esokukhosela izisulu zodlame lobulili kanti injabulo ezaguga zinikwa esikaKhisimusi. Injabulo kwabadala sebekhulile ngenkathi uNjabulo Makhoba ebungaza ke nabo usuku labakhubazekile olhambisana nezipho zikaKhisimusi balengiselwe kwabayishumi ogogo kuWard 5 eMandeni abangasakwazi ukuhamba abavakashelwe kuMakhoba ngenhloso yokuqhuquzela ukunakekelwa abantu abadala njengoba ke kudlange ihlave sibi sokuhlukunyezwa. Balinganiselwa kwishumi ogogo abangasakwazi ukuhamba abahlala kuWard 5 eMandeni abavakashelwe uNjabulo Makhoba ngenhloso yokubungaza nabo usuku labakhubazekile oluhambisana nezipho zikaKhisimusi. Injabulo beyibhalwe ebusweni kwizaguga ngenkathi ezivakashele emakhaya azo. Kwenzile lapho uNkulunkulu enganisiza nje abe nani ngekhathi zonke ngigcine nje libenzele nabanye abakhonjeme njengami. Awu ngiyabonga ukuthi ingane ezinocabangela sukubonga ngibongela nangumama eqembini lenkatha ukuthi lifike nezipho lizopha nangugogo sithi siyabonga kakhulu somndeni wamathonsi siyabonga ngani zakwethu kwande lapha enithathe khona. uMakhoba uthi nakuba selwadlula usuku labakhubazekile kodwa ubone kufanele kuba ahambele imndeni elishumi ukubungaza nayo aphinda yiphe nezipho zikaKhisimusi. Nje namhlanje asihambele abantu abaphila nokukhubazeka njengoba ke kwazi ukuthi kuseyisasuka enyangeni yokubungaza abantu abakhubazekile. Sithe asibahambele abantu abakhubazekile sihlonze abantu abayishumi ukubahambela sibaphe uKhisimusi sibapha amakhekhe kaKhisimusi sibalekelele nangezinto njengama gloves izinsipho zokwasha amamop oma sanitizer ukuze nabantu ababahlengayo bekwazi ukuthi nabo bevikeleke ezifeni ezithathelana ngoba phela siyazi ukuthi nabo basuke benza umsebenzi abangawufundele zamile ukucela nabezempilo nompilo ukuthi beze besilekelele sokwazile ukubona ke imndeni eyishumi namhlanje. uMakhoba uphinde wakhuza kakhulu nesihlava sokuhlunyezwa kwabantu abadala ezindabeni ze1 KZN TV. Kubika uSiphamandla Gumede ngisemandeni. Imvule namandla kwisifundazwe kwaZulu-Natal idaleke ukuthi ke kube nezingozi nokushayisana kwezimoto emgwaqweni ehlukene eThekwini. Abashayeli bezimoto banxusa ukuthi ke bashayele ngokucophelela ngaso sonke isikhathi. Isifundazwe iKwaZulu-Natal segezinye okuphumisa ixwayiso sokuthi abantu baqaphele kakhulu uma kunemvule namandla. Namuhla kube nesithangamsa bezindaba sabe South African Weather Service ePitoli bexesa abantu ikakhulukazi lapha bathatha uhambo lode bevakasha ngesikhathi zamaholide. Ngokwembika abayivezayo eyokuthi yize kuzoshisa ngesikhathi samaholide kodwa kuzoba khona izinsuku ngantambama okuzoba khona imvula. Kunamhlanje eThekwini njengoba isimo sezulu esingesihle kweminye yemigaqo kubonakale kukhona ukushibilika kwezimoto nokushayisana kwazo. Amaphoyisa kamasipala akhipha isixwayiso esibheke kubashayeli bezimoto sokuthi bashayele ngokucophelela. Liyakhemezela endaweni eziningi izetheku lokho kugcina imigwaqo imanzi eminye sekunamadamu emgwaqweni. Siyacela abashayeli bezimoto kube bashayele ngokuqikelela bakhanyise amalambo bagcine i-following distance bese behlisa nespeed. Siyacela futhi ukuthi bangasebenzisi omakhalekhukhwini ukuze bakwazi ukuconcentrate njengoba isimo sezulu singesihle. Abaka South African Weather Service lesi sifundazwe bathi izinamhlanje linezimvula kodwa zikhona izinsuku lapho lizokhipha umkhovu etsheni. So for today we have an 80% chance of showers and thunder showers forecasted across KZN except for the Herikwala and Ugu districts where we have a 60% chance of showers and thunder showers forecasted for today. The warnings we had were in the morning. We had an orange level 5 warning for severe thunderstorms as well as a yellow level 2 warning for severe thunderstorms. However, from the afternoon, no severe weather is expected. For tomorrow, we do have a 30% chance of showers and thunder showers forecasted except for Ugu, eThekwini, Ilembe, King Cetshwayo and Umkhanyawude where we're not expecting any rain. We also don't have any warnings for tomorrow.
Temperatures-wise, we're expecting the temperatures to increase tomorrow to be warm across KZN. Godebo Sibisi, wezindaba ze-1 KZN TV, kodwa net261 ngiseThekwini. Amaciko asafufusa atholeke ithuba eliyingqa ezivelele ukuthi kugqame ithalente labo kumkhankaso obizwa nge-DJ Knockout Challenge obubanjelwe eSports and Leisure Centre Port Shepstone. Umhlelo walomkhankaso Edward Makaye wakwa-Halewood International uthi-ke lo mkhankaso ujikeleza izifundazwe ezahlukene kanti-ke waqala eminyakeni eli-19 eyedlula. Uthi-ke kulonyaka bewuthule kule ndawo ngenhloso ukuthuthukisa amaciko kanye nendawo yasePort Shepstone. Athole ithuba eliyingqa ezivela amaciko akhele isifunda ugu ngesikhathi inkampani enkulukazi kuleli Halewood International iletha umkhankaso lapho bekuzohlungwa khona ithalente kwi-DJ Knockout Challenge. Umhleli walomkhankaso uthi lena yindlela yokuvundulula ithalente kumaciko asafufusa bese bebanika ithuba lokuzigqamisa. Uthi lo mkhankaso bawuqala eminyakeni engu-19 eyedlule. Lo mcimbi ububanjelwe igama lakhe Sports and Leisure. The company has been doing this campaign for the past 19 years. It started eGoli, then we brought it down just to spread the wings. Saletha ngala ngaseThekwini. So salauncha ngoSeptember eThekwini. Then kwamanje ama final wayo la ePort Shepstone Ugu Sports and Leisure. So senze ama knockout out 3. First leg to base Pietermaritzburg. Then the second leg, which was the semi-final, based in Newcastle. Then ama grand final, iweswaletela. So bonke bo DJ aba compete kule competition. Bazohlangana la. Uthi bazamile ukuhlunga ithalente besebenzisa izinkundla zokuxhumana ukunxenxa amaciko ukuthi abe yingxenye. Into siyenzile siyenze sibonisa abantu through social media from the launch ukuthi bangazi bazocompete. Beba compete kuma tavern. Then bonke labo winner labo bangaseThekwini bahlangana eMaritzburg. Then mabaqeda ukuwina lapho bahlangana nabaseNewcastle Ladysmith kuma semi-final. Then baza ngala ngaseShepstone ukuzocompete nala for the main prize. Uthi bagxile kakhulu ku DJ abasafufusa. Ifocus competition sifuna abo DJ abanqane. Asifuni labo abasebenza imali. Sifuna labo abazoyenza imali. So yibe sibaletha kule competition, then sinabo judge abaza bajaja wonke lama competition kodwa umuntu everyone ocompetayo ajajiwe sibone ukuthi la ngulo talent, then simdlulisele ku next round. Abebe yingxenye yalomkhankaso bathi balithokozele kakhulu leli thuba. Engakusho ukuthi imisebenzi eminingi iqhamukile through yona le Shandisene Road Square. Yabo, so amanye abantu bangibone kuyona bakwazi ukungixhuma nokungiqasha njengoba kuyi-festive. What I like about this competition, it also gave me a chance to coordinate in the event. You know, it's also giving back to the community. So it's good that, you know, giving back, especially with such big events, with big artists. Yeah, so very fortunate. Nabadayisi abasafufusa bathola ithuba lokuba yingxenye kanti bathi balithokozele kakhulu leli thuba. Ngibenefita kakhulu because okokuqala kunama experience ongade ngakwazi. Secondly, nabanye abantu bazoqala baqale bangirecognize manje. Thirdly, ngiyacela phela ngiqhubekene ngisupport. Ukuba yingxenye yalomcimbi kunginika iexposure ngoba uRed Square it's a well-known brand, so we are happy nathi ukuthi sibe part ka Red Square up eSouth Coast. Lumbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisegama lakhe. Asiphinde futhi isetolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukelezo nendaba ze1 KZN TV sikukhumbuze ke bekuyizona behamba phambili osuku namhlanje. I-IFP yamukele amalunga amasha kwethulwe esokukhosela izisulu zodlame lobulili kanti injabulo ezaguga zinikwa esikaKhismusi. Ake sibheke ngosini yazomnotho. Irandi lakuleli lu-16.74 maqhathiso nedola laseMelika libo 22.38 maqhathiso nopondo waseBritain libo 19.65 maqhathiso ne-euro lase-Europe igolide lona $4,033.55 ounce welengahliziyo wona $59.68 umphongolo.
Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Sikhuluke isililo kumdlalo webhola lombhoxo waseNingizimu Afrika kulandela ukudlula emhlabeni kube ngukapteni weqembu lesizwe labesifazane uLusanda Dumke lo mdlali ke obeneminyaka engama-29 ushona ke izolo ekuseni East London Eastern Cape ngemuva kokuqinwa ke kumdlavuza wesisu. uDumke wathola indondo ye-Women's Rugby Player of the Year kuma-SA Rugby Awards ango-2022 unconyeke kakhulu ngobuholi bakhe kanye nesibindi asikhombise ke enkundleni nangaphandle kwayo. Udlale ke imidlalo engama-33 kumabhokobhoko washaya ke ama-try ali-10 wake-ke walihola leli qembu emidlalweni emithathu wadlalela ke nelesizwe lombhoxo we-Sevens. Nasike isimo sezulu sakusasa esikalendeleka. Bukela izaguqu besikuphathele zona usukwini namhlanje. Mina nawe ke sophinde sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.